laphana-ke ugogo umkhulu ushenge laphana wathi-ke noma ingaveli manje noma ingahlaseli manje kodwa ekuhambeni kwesikhathi izohamba ihambe ibe nenkinga. Sometimes ngifuna ngikhulunyezwe ukuthi kunalento ekuthiwa iBhayibheli-ke siyalazi lithi izono zabazali zokwehlela kubantwana. Mhlambe-ke mina sengonile, mina ngimoshile, wahamba and mina ngiyabona ukuthi hhayi mina yonke into yami ihamba kahle, ngiyazi ngawenza u-1 no-2 no-3 no-4 kodwa nje hhayi yonke into yami ihamba kahle, ngamosha. Mangazana namathuba okuthi kuwele kumntana umuntu engisondelene naye lokho kuhlupheka obekumele ngabe kuza kumina. Asibe kanje siqale phansi ukuthi inkinga yonke into eyenzeka kuwena iyenzeka before. Njengoba uphila wena ungakhohlwa ukuthi umele abantu kunohamba nabo esingababoni. Zonke lezi iy'nkinga usuka ezinye izinto zibuye ziwumlando, ziyikheso, zingama-family problems or family dynamics. Njengoba ukhipha izisu wena khona u-anti waskipha, kunogogo waskipha uyafihla, ezinto zihamba ezinkulu. Njengoba uyifihla nawe iy'ngane zakho zingayifici, umndeni lento iy'ngane abazukulu bangayifici. So lento ifamily ihamba ngemoya unfortunately. Okay, sike sayikhuluma Nkosi, yazi Nkosi, inkinga nginenkinga la. Inkinga nginabantu ekumele ngingene nabo ngaphambili, mhlawumbe ngabe bathatha 5 but kunabantu okumele ngingene nabo la. So angikwazi, so ngiyacela ukuthi bomkhulu maniphuma nje niyaphandle nidile nalama-calls alokhu engena la. Ngiyazi ngizoshiya inamba zobe nidile nalama-calls kodwa wona uyabona ukuthi abantu sithinte indaba ebathintayo. Emthintayo umuntu wesilisa, emthintayo umuntu wesifazane, ngoba njengamanje omunye umuntu uzoyitshela ukuthi hhayi ngoba khuluma nabantu besifazane ibona abakhipha izisu, ngoba khuluma nabantu besifazane ibona abathintekayo nani thina sithinteke. Kodwa nangu-ke umkhulu uNyezi njengamanje uthi chabo uthinteka 100% ukuthi ubuwazi ukuthi ubungazi kodwa uyathinteka, iyakuthinta lento. Sekhona-ke singilimazile-ke